Guys, I know ukuthi kubalulekile futhi kubaluleke kakhulu ukuthi umuntu aziphathe kahle, alinde umshado before azale. Kodwa ngine-question. Ikhona yini mhlampe i-cut off point yokuthi u-give up ukuthi hhayi kushuthi umshado angiwudalelwanga. Mekuwukuthi mhlampe wawuyifuna iy'ngane umane uyithole noma ungashadile. Ngibuziswa yini? Ngibuziswa ukuthi nginomngani wami una-62. Uzokwenza u-63 nje manje nje ngenyanga ezayo. Wayiphatha kahle-ke umngani wami u-right unayo yonke into. Kodwa manje mesixoxa uhlale ethi she can't wait ukuthi athole uhusband ukuze naye abe ney'ngane. Usalindile ukuthi athole umshado ukuze azale kahle azalele emshadweni. So angazi ukuthi mhlampe mina ngibona ngehlelo wrong yini mekufika into yokuthi ngimkhuze. Kodwa futhi ngibuye ngiyikhuze ukuthi eyi angazi ngoba asikaze sitshele ukuthi umshado fanele ufike emuneminyaka emingaki, fanele ugive up usuneminyaka emingaki. So ngizocela kube nini ningichazelayo la. Mhlampe naye umngane wami uzoyibona le video. No-62 naye kulungile yini mesalinde umshado ukuthi ulinde ukuthi ashade ukuze athole abantwana. Ikhona yini i-cut off point noma nje sishaya ngesasebhayibhelini sokuthi ukhona owathola iy'ngane eseno-138 weminyaka. Ngicela ningichazele nina enaziyo. Mina angazi lutho ngempela. So ngingajabula uma seningichazela ngoba mhlampe ngiyajaja kanti fanele ngabe ngiyijaja mina. Ngoba phela wonke umuntu unemvume yokuthi ayifise into ayithandayo empilweni yakhe. Kodwa at 62 nakhona sisangalindi noma fanele mhlampe si-give up at a certain age. If yes, iyiphi leyo age ekufanele ubone kuyona ukuthi hayi kushuthi u-soulmate angidalelwanga yena, noma kushuthi mhlampe owami u-soulmate engabe bami-abhortha noma kwenzekani, akekho kodwa angikhohlwa ukuthi ngizoshada bese ngithola abantwana emshadweni.